Samaphoyisa abenzana amaphoyisa kanti ulinyanyana iphoyisa ungasisona isigebengu yini lekhalisa usubiyi ukuthi njalo makunenkinga eGauteng kulandiwa i-task force from KZN izosebenza eGauteng. What wrong kahle kanti yini umsebenzi wephoyisa ngoba umsebenzi wephoyisa ingakho izolo ngithe we must plan a peaceful march ukuthi nakho ama-protocols alento lena maningi kakhulu ngendlela eyisimanga, but we must group ourselves. Izwi lihambile and izwe lisisizi ngalutho thina abantu abasha nabantu abasakhula abahleli kulona. Yonke into ekhona uyicompete nabahlali bangaphandle. What kind of nonsense is that? Abantu abayifuni i-accountability. Abhiza ama-politicians ayalutha. Nina mhlambe niyajabula nina. Mina ngijabuli mina. La ku social media ubona ontanga yethu ama-graduate awo-salesmen, ama-graduate adayisa ama-iPhone, ama-graduate PhD holders badrive ama-Uber bahleli phansi emgwaqeni. Yini leyo nto leyo? Siyaphi kahle nezwe? Whatever we do, we are competing with the gang le yangaphandle. Izinto azikho. Kodwa imali ikhona, yonke into is made, imali ikhona la eMzansi but ihleli kuma individuals athile. Inabantu nje abakwazi ukuyi-access ukuthanda kwabo, nje abakwazi ukungena kuyona ukuthanda kwabo. Hloboni yempilo leyo nto leyo. Yini lento ecasula osibiya kangaka ngephoyisa? Ushaya emvu ushaya phambili uyayivumisa uyayiphikisa. Yini lento engaka kahle? As abantu abasuke besakhula la eMzansi 45 years downwards, guys, we must unite. Politicians babe kufuna ivote, ufuna ukuthi bayicele kuthina ngoba into ebadakwayo yivote kahle. Phela thina belungu balaba abantu laba. Bonke ama-politicians njengamanje awamfuni usibiya laphana eParliament. Not umsibiya bamfuna umkhwanazi. Bonke abakhululekile. Yini yenza leyo nto leyo ukuthi indaba kaMkhwanazi ayibakhululi neze. But ama-politicians athenjwayo zithini i-statement zo-youth league bama-organization onke ekhona zithini nje i-statement ingeza abantu ke mhlawumbe la kuthiwa youth league nani no president bakhona. Hayi ngeke ungavoti ngeke usize ngalutho HV Zubana. Kodwa thina ufuna sihlangane la phansi. Politicians must come and consult us in a time frame. Mkhwanazi has been doing a great work ukusibonisa ukuthi we are living under risk kangakanani. We must make these people feel ukuthi we are concerned and they must feel our presence. Asikwazi ukudedela izwe silibona lihamba kangaka ziyothina izingane zethu in the near future. Zothi zazi nabazala babe yizehluleki. Nganakho babe khona abantu abazabalaza before 1990 ukushona kuyimvelo. Namhlanje bangama-heroes are praised. Abantu wakuthiwa bayahlanya ba-arrogant abezwa. Namhlanje siyabapraise ufunda ngabo now and then la emlandweni. No, into yenza ukuthi amaqembu ezepolitiki asidayise siqamama nezinto eziningi sizibukela lapha kude. Asondele eduzane. Uqhamuka usutshelwa nje usuthiwa kuno-president wathi youth league kunosibani holy strategy thile awumazi nokuthi wenzani unawona mapha amagalelo wayekhethwe kanjani into ongayazi nje siyibuka nje sisiqhamuka sesipresentelwa zona noma sesizwa la kuma-national TV ukuthi kwenzakalani. And as abahlali baseMzansi 45 years downward asisho lutho. Abantu bokuhamba bayalentozana bayalutha la eMzansi bayalutha but we are doing nothing. Asikwazi guys ukuhlala sithule sime kanje. We must come up with a plan, a well drafted plan. We can't stand like this at the back sishaye ihlombe sibe sifa worse than before.
ayikho into abangayiphethe labantu bokuhamba even kuma institutions ufica bona belentozana belento le ufica bona bengamathutha bangama lecturers yonke leyo nto leyo uba odokotela ayisebenzi kanjalo yonke lento le. Hayi bafowethu uyazi ukuthi uadvocate Tefo wakwadiscreditwa wazodiscreditwa ngisho nawo Julius uTefo ubani uTefo but kunamhlanje wonder same thing iyishiwo uTefo is been revealed kwi public ngabo yibo labo mkhwanazi yonke ama allegations noma izinto ezaye zavezwa advocate Tefo namhlanje siyazizwa zonke zikhona but akekho even koJulius wakwaxolisa ngoba kwakuthiwa enangazi nalelo yakhe wathiwa ukuthi wahlala ekhaya angasebenza. Ingakho ngithi mina as ground forces we need to act, we need to do something, we must mobilize ourselves, we need to do something. Asikwazi ukubukela nje izwe likanjena into engasisizi ngalutho okukhombisa ukuthi izwe liyobe li worse than this before. Siyolungisa kanjani masekhamba isikhathi. And let me remind you something. Wonke lama politicians aqala ukungena ayangena kwi power ngo94 kwi democracy. In 10 years wonke ayahamba emhlabeni azobe ngasaphili. Wonke asendleleni kusele thina. Funa behambe bentshontshile. Thina sibanga nabo abazali ababesemzabalazweni ababegijima lapha. We don't have benefit. Mawenza ikhampani thathela le kude singama slow learners. Bathe into enekanjena sikwazi ukuthi uyacabanga kuthiwa usibiya uyini kambe egoli usibiya into eyinkinga webhudi sikhakhana mfethu awukwazi ukuvela usuke nje uthi uyodibana elentozaneni uyodibana estradini nobani ngoba abantu laba kabanawo ngisho imali yokuhamba ke yamalentozana yama locals ukuthi bathathe taxi baye estradini. Simo sonke sibi abantu bahlele emakhaya. Uma kuthiwa siya mobilize in Durban umuntu osuke esekhaya efisa ukuba khona eThekwini lapho ngathiwa Mangalele nomlomo ngihamisa Mangalele. Hey mfethu azidlule la. Nansi inkinga bhuti usikhakhana. Thina sisebasha abafethu. Izwe sesitsheliwe izwe ukuthi liyonakala izwe alikho ezandleni zethu. And it getting worse than before. Kuyanda kunangaphambilini. Kuba kukhulu kunesikwaziyo. Sithini mfethu ukuthi sihlangane ngoba into enye ufuna sikhombisa ukuthi we are concerned. Umkhwanazi singakuyena. Ngoba into eyenza ukuthi osopolitiki basijwayele kabi ibhuti bayasazi ukuthi asihlangene sihlukaniseka kalula. Ngibona ngathi mina miyaza ukuthi njengoba lento ekhulumayo okhomba ukuthi uyayisukumela asibe samlandela futhi ngemva siyabuya soyikhulumela nje la ko TikTok baningi kwethu abaphumela obala beme emgwaqweni akhona oyedwa ophuma abajoyina sikhulumelani sikhuluma nobani ngoba sithi abantu abafuna ukwenza lutho ungcono nje siyeke kanje nosizi lethu. Akwazi futhi ukuthi sidedele ngoba abaholi bethu abakhona njengamanje bayahamba iningi nabo badala and kusazoba uqithiqithi kuzubona ukuthi abantu bangcolile umuntu okhuluma into ezobasiza bayahamba bayomstoka ukuthi ubani ithini into yakhe bese ibuya kuba iyona into ezodiscusswa la kuphunywe ekuthenini ubekade ephethe into ezosiza abantu kanjani. Ngilinganise njengale ntombazane uZandile weDudula sekuhamba abantu ngoba abantu bahlakaniphile bayothola ukuthi izalwa abantu bangaphandle noma yona yazalwa eSouth Africa kodwa mawungase uphume ekuthenini iyona izalo ubani noma ke yona ingeyapi ngoba kushuthi phela sivuma ukuthi right ke noma ngabe ayiyona yase South Africa yona
kodwa nakhe yenza into ezosiza iSouth Africa. Why ingasupport? Yabona webhuti lo ntombane wedudula bangilimaze ngento eyodwa ngabo. Bavele baphenduka idudula yaba yi-political party. Ayisasupporteki into uma ngabe njalo isinobuqembu phakathi, siuhlukanisile umphakathi. Nangokuma Ngobese yina ngasupport. Ubehamba nobani kuyimatch yakhe, lokho ngisengikhulumela mina personally. Kade ngahambi nomncwangu. Anginayo isho mfowethu, ngikho ngibuza nje ngithi yena akasupportwa ngani. Kumina bhuti I was discredited, like discredita ngaye uma sengibona into yakhe sisupportwe sinabanye osopolitiki. Awukwazi umholi weqembu bese ufika mase ufika kwimarch uthi uyifikela nje as an wena individual usubushila ubuholi bakho balapha isikhundla sakho sobukhansela. So lokho kwaqala kwangilimaza, but we are fully behind ulokhuzana uJacinta. Especially lolu daba labantu laba bangahamba bokuhamba kade ngibuka nje kuma politicians laba abantu laba kade bebheke ezimu kuphi kuphi. Ngibuka imedication eyatholakala lapha ebhasini lengozi eshona ekhipha abantu abawu-43 abashonile. Ngibuka imedication kade ingamabhakede namaphilisi kade khishela ngale ngaphandle. Ubhlungu kade sinabo. Sibayeke labo bantu labo nokuthi kwenzakalani. Thina ntsha njengabantu olulusha ngikhuluma abantu abano 40 something years downward. Senze njani ke thina ke kahle kahle noma asinaso istand sokuthi sisukume esinyakaza. Omyeza mfethu asikiyekeni ukustika kakhulu ekuthenini umuntu okuyipolitiki wenzani bese sigcine singamncomi ngishenza kahle. Mina ngiyamncoma umncwangu ngoba umncwangu phela wakhethwa abantu. Mangabe emeli into ekufunakale isiza abantu right 100%. Mangabe mina nginomholo ongakubona ukuthi ifunakalayo ngimhela. Ngikwazi ukugxeka umholo obona ukuthi ufuna amela abantu bakhe. Ngoba umncango ufuna ngabe thina esithi siyakhala wasifica silapha kuze nabethu abaholi babona ukuthi awunampa abanye abantu abahola abantu behamba phambi kwemashi. Nathi asihambe ngoba nampa abantu bethe sazi ukuthi bazivotela nampa sebelapha. Manje thina sifuna ayikho imashi esingayenza online. Khohlwa kunjalo webhuti umncwango ithi into ke enye mangathi umncwango ngeke ashintshe kwakwenzayo uright. Siyafisa mina ngiyafisa ukuthi zonke lezi dumdum esihleze siyivotela sithi abaholi bethu engathi zingafana naye, ngoba ulento yenza umncwango senza sibone ukuthi yini ukuba umholi. Awukwazi ukuthi uthi umholi abantu bakho mabekhala eminyango ungaphuma endlini. Why ungaphuma uyosithi bakhala ngani? Kanti uhola abani mawungabe ungavikela abantu bakho? Umncwango yena umuntu engibona ukuthi ukufanele ukuthi impela abe umholi ngoba akakhulumeli umuntu athi mina lo ngiyazi wavotela mina. Ukhulumela abantu abahlali base South Africa. Ekufune ngabe ke thina masithi siyakhala. Umncwango sifice lapha sesithi thina kubaholi bethu bukanike umholi weAction SA. Ufikile kuthina nina kodwa nifika. Yazi indlela lokukhuluma ngayo futhi sizo embrace umncwango sizomobilize phela nayo yonke lento le. Kumele ukuthi ngoba kumele khona sibe sikhweze phezulu mayenza kahle. Singasebenzisa ukuthi ngoba sikaze simvotele. Kuze nongenze kahle kuzabona ukuthi thina sifunani. Asikwazi phela umyeza ukuthi sivotele ukuthi hamba uyosimela eParliament ukhulumele thina. Wena ufika ukhulumela abanye abantu ukhohlwe into othunywe yithina. Umuntu osuke ekhethwa abantu eseParliament uyafana nomkhongo. Umkhongo ufika akhulume ngenkomo esuke ethunywe umkhonyana ngazo akafika abale zakhe. Manje thina abantu esibavotelile bathini lapha bakhulumela abanye abantu not thina. Yazi mina bengingazi ukuthi ama politicians awasaba kangaka amaphoyisa. I was disappointed. Manje futhi thina ke ngoba phela we need to act kufuna ukuthi si draft ukuthi
sihlangana kanjani asikwazi ukuthi izinto sikhulume siqede zonke la social media kambe bawusibopha yini bangathiwa senze igathering asibabikelanga abaholi bethu ukuthi sifuna asiwabikelanga amaphoyisa ukuthola ama permit ukuthi sifuna ukuhlangana waphela angikwazi ukubikela umuntu ngithi ngiyakubikela into uphinde uthathe ucingo uyihloma ukuthi nangu usibani bani lana uthi ufuna ukwenza into u1 no2 bese kuthiwa hayi ningavumi hayi Myeza mina makuthiwa nje abantu kuya ngokwami noma ngesifiso sami noma ngombono wami ongaphikiseka futhi kunombani ongaqhamuka nomunye ongabe ungcono kunowami akuyona inkinga ukuhlangana kwabantu ba discuss ukuthi bayibona becindezeleke kanjani akulinganise nje makuthiwa ngithatha imali ngiyokhokhela ivenue eCarrisfontein noma eMabhida noma kuphi mabethe abantu hayi siyafisa ukuthi sihlangane sikhulume mhlambe mase sihlangene lapho esophuma khona nesinqumo ukuthi hayi sicela kusuka manje sithaska abantu abathiza ukuthi abasenzele lokhu nalokhu ma ukuthi ufunakala kube khona like-April khona imash engabe imash noma yini kube ibona lawo bantu abazobe bekhethwe lapha abantu ukuthi hayi nampa abantu ke sesilinde ukuthi nisitshele idate ukuthi nithole iphi date senze lokho kuzobe kufanele sikwenze makufunakala simashe makufunakala siqale phansi futhi sihlangane siphinde futhi sithi siyohlangana ngalelo langa kuyobe kuzosho labo bantu esobakhetha lapha ngiyasuggesta but ngoba mina nawe siyakhuluma eceleni kubalekile even ngisho noma mhlambe i-WhatsApp group sihlangane sesazi ukuthi sihlanganela ini sikhuluma ngani kanjani because at the end of the day we need to do something yabona into oyikhuluma ngayo kaMncwangu ukuthi noma ningavoti singavoti noMncwangu but kumele izibone nalezi phungumathe lezi esiyilandelayo noma esivotelayo ukuthi ubuholi sifuna ukuthi kube yinto enjani siyafana ke bhuti la ekuncikiselena ama politicians ngoba nathi manje kumele ukuthi sibe umphakathi hayi iqembu kumele sibe umphakathi wethu sodwa ama politicians ayikho into angayenza ngaphandle kumphakathi kumele nathi sibe umphakathi ukuthi le nto yonke lento abayenza lapha ayisizi ngalutho ithina abantu okufuna sikwazi ukubalawula noma ukubacontrola ukuthi sidinga ini akwazi ukufika usopolitika azosicela ivoti noma ukuthi alekelele ukuthi avotele kodwa engasiphanga memorandum ukuthi yini into akayithembisa ukuyenza i-time frame yakhe ithini emva kwesikhathi esingakanani uyabona Myeza kusenzima ukuthi zenzeke izinto ezinjengalezo oyishoyo ngoba kusenabantu kusathi makufunakala bahambe beyolalela ukuthi mhlambe ngiyalinganisa noma umuntu okwaziwa ukuthi kwenye inhlangano ngokwepolitiki kusenabantu ababahola abakwazi ukufonela abantu mhlambe kuma region abo noma kuma ward abo ukuthi ningayi lapho ngoba kushuthi akufanele kubonakala ukuthi kuphuma abantu abangaka ubane ukukhuluma nabantu izinto lezo ke sacindezela abantu kakhulu ukuthi abantu baphelezela abantu asebesemandleni ngokuthi bayilimaze bona Mfowethu siyakubona lokho ufuna usikuraise abantu bakwazi phela abaningi abantu but abaphilayo abangazi nokuthi lidume phi even political luningi nolusha olungayikhathazi ngisho nanokuvota even ukhetho lohulumeni basekhaya uyabona Myeza baningi kakhulu abantu njengamanje abantu abaningi bahamba ngeemoto kodwa ngeke kukhona umuntu othi hayi bafowethu ngoba nithi kuyohlanganwa mhlambe endaweni ethiza hayi mina ngoba la ekhaya kuneemoto ezimbili ngizomcela omunye umuntu ukuthi akangishayelele noma ngabe amaCorolla makukhona abantu abalanga la engihleli ngakhona ngizophuma nabo ngize lapho kuze siyolidingida lolu daba kodwa bayakhala nabo bathi babone ngathi sicindezelekile kodwa mangathi wafunakale usuke kamaphumulo uzo attenda leyo uzothi kubantu osuka nabo kamaphumulo ufuna ukubakhokhisa imali nizolalela lento ekuthiwa si-discuss eThekwini awuboni ukuthi kwakhona lapho vele usuqalile wena ukuthi uyabahlehlisa abantu entweni wena oyibona ukuthi i-right
Hey, yabona mfethu kunzima ngoba umzabalazo uwodwa uyayidinga imali nokuvikeleka nokuvikeleka ngoba ezinye zezinto ezikanje ziyi-threat kuma-politicians ethu. Futhi kumele kuqhubeke nje konakale ngoba yonke into uma kumele yenzakale yonke iba nzima. Isuke ibheka izinto ey'ningi ey'suke y'hamba ngemumva kubantu. But thina sibheke phi-ke yini into esizoyenza siyaphi. Okubuhlungu nje ileyo nto leyo-ke kukonakele kunjena but we must do something. Asikwazi ukukhala emafonini kuphela. Ukusupportana-ke into impela kumele ukuthi siyilento le siyi-support. Uyacabanga nje usibiya uthi laphana eParliament kwi-ad hoc committee uthi umkhwanazi waqashwa kungafanele aqashwe lapha ekhona. Uthi njalo eGoli makunenkinga kulandwa abantu base KZN. Yini inkinga uma ngabe iphoyisa lizosebenza phela liyahola kuyafana umholo lo general basic salary wenyanga nenyanga. Hayi angithi kushuthi ke leyo nto ngikutshela ukuthi vele kushuthi inkohlakalo into evele ephila kubona abantu abaphezulu ngoba masitshela umuntu ophezulu ukuthi kuyaqashwa ngendlela engekho emthethweni noma kuyenziwa into engekho emthethweni sizoyeka kanjani ke thina singabantu phansi ukwenza izinto ezingekho emthethweni mazenziwa yizwe. Uma uhulumeni uma ufisha ubole ekhanda and into emphatha kabuhlungu njengamanje uphathwa kabuhlungu ukuthi i-team yase KZN yamaphoyisa esebenzela istate iyasebenza eGauteng. Lokho kumphatha kabuhlungu ukuthi izosebenza deploy ukuthi isebenze eGauteng ukulungisa. Uma umuntu ezosola ulokhuzana uNdonga umsola kanjani umuntu ofike wavusa izwe uze uthi ena sihleli lapha esikhona nje ingenxa yenkinga kaMkhwanazi. Umkhwanazi wonke orayise lento le. Niyabona ukuthi besivele siphila nje bhuti siphila under risk. Ubungayifela nje udutshule kuphele kanjalo kanti ubulewa amaphoyisa noma kuhlangana umuntu ongakuthanda wahlangana nezikhulu wazoshaya amaphoyisa implicatewa ngecala elithile. Wabona Miyeza mfowethu angazi mina ukuthi sikuliphi izwe kodwa ngibona ngathi asisekho kulelizwe esaseyijele sazalelwa kulona. Yini ekukhalisayo mangabe ushaya umuntu ngifika nami ngishaye loyo muntu ukhalela ukuthi ngishaye umuntu ekushaya kanti awujabulela ukuthi sinqoba isitha ngoba phela usibiya umuntu okufunakalwe nobugebengu makukhona umuntu ozomsupport ekulweni nobugebengu yini wrong lapho kanti yena ibuphi lobugebengu alwa nabo obuhlukile kunalobo uNdonga alwa nabo. Kukhala kuze kuyokhala eParliament ukuthi sisupporta noma sikhuluma ngomkhwanazi la enkundleni zokuxhumana ngomsebenzi omuhle akawenzayo. Kuyakhala eParliament complain leyo nto leyo. Abona abaholi bonke bakwa-ANC abekho happy ngomkhwanazi. Abaholi bonke bamaqembu abekho happy ngomkhwanazi. I-DA idlelo ugageni ayimfuna la ahambe khona even ngisho nangemedia yabo bambiza ngamagama bathi umuntu othanda ubeni uyi-ice break umuntu othanda ukubukwa wathi yonke lento ungayicabanga yini kanti le ngaka abakuthi sibhekane nayo. Ngicabanga ukuthi umkhwanazi unyanyaza nyanywe ngisho i-ward councillor bayesaba phela bazoboshwa bayakwazi ukungcola abakwenzayo. But thina into ebalulekile la kwi-ground kufuna sivusane sodwa ngomonakalo okhona. Bese sibona ukuthi how we initiate something. Sike sithi ukuhlala phansi sisodwa mhlambe invite abantu abathize kuthina mhlambe sisodwa futhi akudingi nabantu abaningi sobuya so introducer la ngisho ngathiwa sihlangene siba u20 siba u30 lapho engabe sihlangene khona but at least uma sigeza inhliziyo zethu nonembeza bethu nekusasa lethu ukuthi the near future singacabanga ukuthi we've never tried anything asikaze sizame lutho phela wamiyeza umkhwanazi uthathe abantu umthetho owakhelwa abantu abahluphekile ukuthi bacindezelwe ngoba noma ngathiwa makuthiwa wena khona icalo lenzile funa nginyakaza izwe lonke
Umkhwanazi kushintsha umthetho ukhombisa ukuthi akekho umuntu ongaphezulu komthetho. Iphoyisa akekho umuntu ongaphansi kwephoyisa. Lento ke vele ngokomthetho enjalo. Manje ke abantu ngoba sekunyakaziseka abantu abakhulu. Umthetho wase South Africa ocindezelayo wakhela ukuthi ucindezele thina abantu abangeyilutho. Abantu abawutho ufunakala bona abapraise noma benza izinto ezomsangano. Lana siyayidinga support men and women wesilisa wesifazane kuyadinga ukuthi sizabalazele thina ngoba vele sekucacile siyimele sisuthi ukuthi nangu lo mfolo ocisha bontanga yethu ulokhuzana uMawumela lo nendlu laphana ngazi ka 300 million uthe makuzothathwa impahla endlini neemonto ezinye ebekade ezifihlile kwathathwa impahla elinganiselwa ku 140 something close to 150 million hayi ukuthi bathatha indlu futhi namakhabethe cha indlu isasele nevalue yayo 300 million yini leyo nto leyo while abantu bebefe ethembisa esibhedlela to medication ayikho isibhedlela sikoleta ugesi imbheda ayikho abantu bateta kabi ziningi izinto eingahlangana edapha abantu bahlele eGoli abasebenzi akwenzakala lutho ezibhedlela abantu abaholi but kunomuntu nje okwazi ukuqongelela nje bebabili bebathathu bebabili baqongelela nje umuntu 900 million 2.2 billion Uyazi mina umyeza ngifisana manje ngifisa ukuthi mhlambe kuthiwa angikhokhela iveni noma ubana akhokhela iveni eMabhida bese kubizwe bonke abantu abawo unobhala uspeaker wonke lamaqembu akhona iANC inkatha iDA EFF NF onke nje lamaqembu akhona aseParliament ukuthi hayi akeze la kuthina sumphakathi khona izinto esifuna ukuyibuza bese sibuza ukuthi kuzona zonke lezi zinto esikhala ngazo bayazizwa noma bazizwa yini yonke lezi zinto esikhuluma ngazo eSouth Africa mabethi bayazizwa bacabanga ukuthi bafuna sibanikeze isikhathi esingakanani ukuthi bafike enqumweni zazo noma bafisa sithathele thina yini inqumo zezwe noma zazo lezo zinto esingabe sikhala ngazo yabona ke bhuti lapho kusho ukuthi we must do something content ngizokuchazela kahle eceleni content ebizwa yenye ngereferendum ngoba angeke kube yiqembu because angeke sithi mina nawe sibhala email sa invite umhlonisho othize noma uspeaker noma ubani but at some point we must form something esisuke sizoyenza masibhala incwadi siyibhala professionally as a part of umphakathi odisparate ohleli phansi la kwi-ground ngoba phela kufuna ukuthi yazi ukuthi isukaphi and ibhekephi then kuyina mobilizwa ke yonke lento le ukuthi abantu abeke bafike la sinembuzo ephathele nalabo abantu lapho ukuthi kuthini kahle kahle yabona enye into eyinkinga nje uzubone bhuti lento yama foreign nationals iyabaxaka babe ngathi baphumela obala baphinde bahlehlele emuva angazi ukuthi kwenziwa yini akekho ophuma ingcaca yedwa phuma aqekelele ukuthi akahambisani nalokho lento iyifika namthwalo wathi umntwana izintethe ibelethene yabona nje yabona webhuti mina ngihlezi into ngikhuluma kuhlezi kungiphatha kabuhlungu ukuthi umuntu la kwa TikTok mhlawumbe kubona ukuthi la ko sales emagarage ko salesman lapha kwi marketing ubona abantu abasha kangakanani abantu abaphuma euniversity abantu babona begraduate lapha ema-ubhini ufica umuntu one PhD owudokotela eqwabalaza laphana eqwanda edrive Uber ufica umuntu la udayisa amalentozana ama-iPhone la isimo sinzima uzama ngayona yonke indlela yokuyiphilisa ayikho into eyenzakalayo but at the same time izingane lezi zama politicians noma zabantu abasemandleni asibaboni bona besokola ngalotho angikwazi bhuti ukuthi ngathiwa ngiqashe inesi noma isibhedlela siphethwe inesi noma metron osuka ngaphandle wase Mozambique wasezimu kuphi kodwa sikhona abantu who fully qualified more than lo muntu lo thina futhi we are okay ngaleyo nto leyo uyabona mina yikho ke ukuthi makuthinteka into yo-Uber
ngibuye nganene ukuthi ngempela khona umuntu onengane ayifaka esikoleni ayiphilisa ngawo loya Uber noma ngabe khona wafika ngendlela engahlelekanga futhi noma njengamanje awusacontroleki kodwa ngibuye ngibe nobuhlungu bokuthi mina mhlambe nginakho ukudla endlini kodwa ngempela sengizoze ngiyoxosha loya muntu ongenayo ngempela mhlambe into mangathiwa nje ngimxosha kulo Uber ngempela ayisekho enye into engamphilisa ngibuye ngibe nalokho ukuthi khona ngempela ngendlela abantu bakithi abahlupheke ngayo funa kokunye ubuye ukucimeza ukuthi hayi noma ngabe kwenzeka ngendlela errong ngoba kwakho ukuthi aphile noma kuphilisa ingane yakhe noma umndeni wakhe asikubukeni ukuthi si-adjusta kanjani ukuthi sikuvikele khona la khona. Yabona webhuti mina nginankinga nokusebenza ko-Uber mhlambe ninabantu abasemboneni niyazi kanjani but mina into engikhala ngayo ukuthi kwayona leyo msebenzi leyo angithi imoto iphilisa umnikazi wemonto nomndeni wakhe iphinde iphilisa udriver wakhe wayo imoto nomndeni wakhe. Lana ufica umuntu wase Rwanda ukuhambisa emhlanga uya requesta ukuhambisa emhlanga umuntu angaphandle akasazi nokusazi kahle isiZulu nawe umazi kahle la kwi-app uma uthi uya requesta uzokulanda fully qualified one degree one masters degree ebhizi lapha eholu 4.5 a qualified teacher kuthiwa umsizi kathisha but uqualified ngayona yonke indlela ukuthi naye fuze ngabe uhola mhlambe umuholo kathisha but uzolekelela icontract ka 9 months impilo imile ungaphila kanjani nje ngo4.5 enyangeni. Wemyeza uyabona khona into engibuke ngathi mangibuka ngisho la kuma comments abantu ebadidayo ukuthi abantu bafuna ukubona ukuthi osopolitiki bazokhankasa ngani ngonyaka ozayo. Osopolitiki abasayidingi into yokukhankasa kumanje ungangiphikisana ubangangiphikisa mangathi kumanje sebeyazi ukuthi inamba zime kanjani zokhethwa la ngonyaka ozayo. Obhuti laba bantu labana bayishaya data analysis and bayakwazi influence izinto nokumanipulate system. We are nothing. Ibona vele isystem obuka ngeke uyabona njengoba kusewe IEC kuphela ophethe indaba yokuvota awukhompiti nanhlangano ukhompiti namuntu uyimele wodwa bohleze wenza noma yini ngoba vele nawo phela uqashwe umuntu. Ingakho kubalekile ukuthi thina lusha we must go on the ground ukuthi sizabalaza. Ngicabanga ukuthi ukubona leyo nto leyo noma ukuba tense kwesimo esikanjalo sisupportane sodwa sibumbene kuyobenza ukuthi kube khona lapha abathuka khona ngoba ukuxhaphazeka esibhekane nakho kuningi webhuti mawungathi uyabheka ukuthi in the next coming 5 to 10 years sibhekephi akukho lapha siya khona. It will be worse than before. Yabona bhuti ungaphila nomndeni wakho ukwazi ukuthi nilale ndlile but awazi ukuthi mawusungasekho wena emhlabeni kuyosala kwenzakalani ngomndeni wakho. Indlela izwe liyona ungaphila namhlanje sibonga ukuthi mina nawe siyaphila. Yona nto ehlale ingikhalisa leyo wemiyeza ukuthi mhlambe mina inhlanhlane encane enginayo mhlambe ngeke izisale enganeni zami noma ngeke izisale kumfowethu noma kubani. Ngiye ngicabange ukuthi umuntu la asuka khona akufanele abuyele khona afanele ayela azazi ukuthi uyakhona ngoba ngiyazi mina ukuthi ngisukaphi njoba ngazi nje ukuthi ngisukaphi ngiyazi futhi ukuthi ngiyaphi. Manje makungathiwa ngempela umuntu uyafa ushiya kunje kugcina kusela igama nje ukuthi kwakhona usibani wakabani nengane yami yothi uhlangana naye itshela ukuthi izalwa yimina ugcine nawe ikhanda liduma nje ukuthi hawo kanti kwenzakalani ngoba kahle ukuthi uphila impilo yesikhaftini osiphakela ukuthi uyosidla emsebenzini ubuye si-empty. Yabona obhuti masosaba ukuthi ukudlebeleka kuyinkinga ukuthi siyadlebeleka. Yathenya insizwa oMandela kwi-youth yabo esikhathini sabo
kwakuthiwa intsha engezwa evukela umbuso noma engalawuleki but kunamhlanje bayathandazwa kunamhlanje kukhulunywa ngabe emabhukini omlando and okubuhlungu ukuthi abaholi bethu ngakubalela abaningi bonke ogwede osibanibani angibanqumeli angibafiseli but bonke abaholi bethu ababe sebebuholini ngo90 ngama90s even after 94 bonke bhuti omdala u10 years mkhulu bephila sekufika isikhathi sebebadala bano 70 something 80 years 69 90 years abantu laba bangasesiyona abasesiyona i-positive result or good product kuthina and ufuna sigweme lonto leyo sikubona ukuthi thina senza kanjani ukuthi yonke into ibuyele we must take a stand asikwazi nje ukuvele sibukelele nje sithi hayi sesobona sezusha ukuthi kuma kanjani awuthi ngicela ukuphendula nanga umcusi 64 umcusi uyabona ungavoti uma usungavoti lelo voti lakho lingena kumuntu osesihlalweni ukuthi uyamvikela ukuthi akahlale ngoba ukufana makuthiwa kuyovotela ukuthi kuyokhishwa umyezi wena ma ungekho udefend ukuthi umyezi angaphumi ukuhlala endlini ungavoti kusupport ukuthi ufana ukuthi uvotele umuntu osesikhundleni ke ma ungavotanga ngoba umvikelile ukuthi aphume kanti ufuna uyovota uma kuwukuthi wena uthi akaphume uyosho ukuthi akaphume yabona uma sikela phezulu on politicians ubonile ukuthi abantu baye ngeqholo bahamba bawovotela MKP uma elections last year ngesimo sepolitiki nendlela izinto eziyona iMK ngoba inama numbers amangaka eKZN akekho ayikho ngisho political party efika almost ku half weMK ngo44%. Uyisiza ngani u44% MK abantu abavotela iMK lo 44% basizakala ngani ngalo 44%? Nothing. Kusho ukuthini lokho kusho ukuthi ivoti labo lali waste kulesi sikhathi lesi ngoba ayinalo ngikhuluma iDA with 13 point something percent ikuma strategic positions kwaZulu Natal bano MEC ubani uRogers laphana ophethe ufinance banabantu ko agriculture deputy like kuningi but ngepercentage engekho but ikasikhulumela izinto zabantu zeindaba zama politicians ukuthi kwenzala but ngikhombisa ukuthi ezinye zezinto thina masingakwazi ukuyibambanela sodwa kwi-ground sirely on politicians ama-politicians anezimpilo but anama-debit orders njengathi enyangeni nawo ayathanda ukuhamba kushintsha iy'moto ahambe ngey'moto ezintsha imoto esukisana ubusha amasitha khona yabona meza ngicabanga ethi wabona ukuzalwa abazali abangekho kwipolitiki usukubusisekile ulungile uhlale nokuhlupheka kwakini ngoba manadalela ukuthi kini nokhuliswa ukuhlupheka kodwa kusala usuku uzokhula uphile kunokuthi ujabulela ukuthi uzalwa abantu abasemandleni bese bengcolisa izwe ngalendlela izwe lingcoliswa ngayo kungcono nje uyiphilele ngoba mawungathi uyabuka abaningi abantu bayaphila ngaphandle kokuthi bazalwa abantu abathize bayakwazi ukuphila abantu bayihlanganisela impilo yabo iye phambili kunokuzalwa abantu abakhohlisi labantu abakwipolitiki futhi bonke nakho kubuyiselwe obaba Jeff Hadebe emandleni izalukwazi kodwa kuthiwa ngapha abantu abaneminyaka ngaphezulu ka35 ngeke abaqashwa ndawo kushuthi ngoba bekho abantu kwaNC abancane abanengqondo abangadlala le ndima edlalwa abantu abadala webhuti ungakhulumi nje kakhulu ANC mawucabanga usenayo ngakhola lokuthiwa i-youth league ke mhlawumbe kuthiwa i-active ithini yona ngoba phela i-youth league nayo inendlela yokuphila ngayo ephila ngayo ukuzabalaza we have seen it long time ago few years back Julius be against eminye imithetho noma izinto ezazenziwa president within the party ngoba there were leaders eqenjini into mangabe yayi wrong
ngalesikhathi leso. But i-youth league ke le khona ke njengamanje ka-ANC engabe sa-exist, uyamazi ngwa-president wayo wenzani, yini umsebenzi wabo, uthina kubantu emphakathini, yini i-contribution abanayo nje kulesi sikhathi ke lesi-ke. Ngisho ama-statements, bakhipha ama-statements athini ngoba uMkhwanazi ebhize hubha kanje. Nakho kuvuka even nama-case osindiso magaqa nanani, bathini basupportaphi, benza wona umnyakazo. Wabona bafowethu, hayi sikwelinye izwe la hayi ingakho bhuti owesifazane nowesilisa kumele ayikhiphe kulento yokuyi-alana nepolitiki, sikwazi ukuthi sibe sodwa on the ground, sikwazi ukuthi sibe nezwi elilodwa. Uqhashazwe bhuti lento eyenzakalayo, yabona nje nalento eyenzakala lapha eParliament, i-ad hoc committee. Leyanto kudala uMkhwanazi ayisho, uyakutshela ukuthi angazi ngoJanuary 3 noma ngoJanuary bani wafika wazotshela iParliament ngento ayisho ngomhla ka6 kuJune. iParliament la ignora, kwazi kwamela ukuthi uMkhwanazi abe populist, abe umuntu othanda ukuvelela, aye kuyimedia, abizi media, azokhuluma na ngomhla ka6 June. Kubona lonke iningizimu Afrika ke manje ekwayibhalela iParliament, sekuyinaliqala manje iParliament sekumele kube selisungula ad hoc committee, imali njalo ezomele ngabe isiza abantu phansi kwi-ground. Imadlanga commission ichaswe ngo-126 million. Nakhona umuntu kade plan zama le yanto le ngabade nikumsebenzi wokwenza le yanto le ukuthi ayi-organize, ukhala ngokuthi incane le mali leyana, ama-resources are limited. Uma ungangitshela iZondo commission ithihamba nobani billion, ubani ongagcina wenza iyasiza ngani i-commission akaZondo, and isenzani ngalokho njengabahlali bala eMzansi? Nothing. We sat back, then we kept on complaining on social media, we kept on hating ulokhuzana ubani lo uZondo, Raymond Zondo. Kuphela by Proveli point ba-arrest uJacob Zuma ukuthi akavelanga kwi-commission, kwaBhubhizwe. And then uma kusuka lapho, instead of ukuthi mhlawumbe ku-improve, yonke into ishona phansi than before. And isithule nje singabantu abasha, siyasokola abanye bethu. Akuthi ngikhuluma njengamanje kunomuntu ohlele ekhaya omusha ophumile e-university ograduateile mhlawumbe ona 26-27 years. Akazi nokuthi aphume abhekephi uzokwenzana ngasona siphi isikhathi. Uya-apply amanye ama-positions, ayadayisa kuyinoma amanye ama-position ufuna uthola into ecijile kuyina uqashwa. Izinto zonke zenzala uze ekhaya ufile ngathi mhlawumbe khona into ongaseyona kahle, ube nokungazethembi nawe uyindoda. Isimo sempilo akwenzakali lutho. Even ngisho nama-funding aphuma ko-NYDA, SETA, what yonke lento inkethabayeni akubenefita iy'ngane zabantu abathile abasuke be-government. Inhloboni yempilo-ke leyo nto leyo, ngoba kwanamaplaza akekho usopolitiki ongenalo iplaza, bancane kakhulu abalapha phezulu abangenalo iplaza. Akekho usopolitiki ongenalo iplaza. Maye uthi ukhona mthatha umbeke la phambi kwethu simbone, okutshela tu akekho usopolitiki ongenalo iplaza. Banamaplaza nga-4 nga-3. Hey obafethu, yabona njengamanje indlela izwe lishaqe ngakhona, kufuze ngabe umuntu wesilisa nowesifazane uhlangene, izwe mhlawumbe libuyiselwe ku-stage 3 noma ku-stage 4 we-lockdown noma lisa-ajeniwe. Phela izinto lezi ey'khulunywa lapha oMkhwanazi, izinto ey'thinta izwe lezi, izinto ey'thinta thina inhlalakahle yethu nokuphila kwethu. Bangakanani webhuti abantu abafe bengeza ukwazi mfethu ukufika bekhulume kwi-media noma bethola i-media, i-attention ye-media, bebulawa osopolitiki ukufeza inkinga miyeza. Abantu bathi hayi izwe impela akelibuyele akelishuthe down. Kusho bona futhi abantu ngelanga ongathiwa izwe likwi-shut down abazobe be-requesta befuna ukuya emsebenzini bona. Yibo kodwa futhi abathi hayi ngeke impela hayi akumasho. Kusho abantu abazi kahle ukuthi ngalelo langa lemashi bona bebe emsebenzini bayo-requesta, abanye bohamba ngey'nyawo, abanye bothatha amabhayisekile abo bethi nje hayi ngeke ngilahlekelwe umsebenzi mina ngenxa yemashi. Kodwa bakhala nathi nabo. Lapho njalo kuzokwenza umuntu ohola 22,000 rand ngenyanga angasali ngisho nane 1,000 after ama-bills akhe enyangeni.
but akayiboni into wrong ngoba usa understand ukuthi umqondo wakhe kumele ukuthi ufe, akayiboni into wrong indlela okwenzakala ngam, abayitholi ngisho increment ukhushulelo lamaholo, kodwa kunabantu abasavunayo nje kuhulumeni imali engako. Imali yaseParliament akaze kuhlale kuthiwa abasebenzi baseParliament abaholile, bahola 100,000 i-minimum. Umsebenzi wakhona ngazi noma uholisa okwathisha noma okwadokotela noma wane eParliament. Umsebenzi like domestic work Yabona Miyeza, abantu mabengake bayeka ukuthi umuntu wenkatha agxeke omunye umuntu welinye iqembu ngoba efuna ukuthi into esho umuntu walelo qembu ingazwakali, izwakale njengento engathi ayinhle. Abantu balalele nje ukuthi umuntu lento ayishoyo umuntu ungabe izophilisa abani noma izolimaza abantu. Makuwukuthi into izolimaza abantu igxekwe ngisho abantu bakhe nabantu abakulelo qembu lakhe umuntu. Mangabe kodwa futhi kuyinto enhle isupportwe yonke umuntu siyokwazi ukuya phambili. Manje inkinga ukhuluma wena ngeqembu lazi ukuthi lakho uyalivotela, mina ngiqhamuke ngiligxeke ngoba ngilivotelanga. Ungabe ngisakunaka ukuthi lento oyikhulumayo khuluma into eyiqiniso kangakanani, lento oyikhulumayo mina ngeke yini ngisize mayingasisebenza. Yabona ukuthi abantu abazi webhodi akusikhona ukucabangela thina nezisu zethu, but izinto ezipositive ngezwe lethu. Uyabona kungcono kube webhodi umuntu mayentshontsha u300 million ewuhlephula ewubenefita ukakhe noma ifame noma ifactory, kube ibusiness lakhe kodwa mhlawumbe ukuthi liqasha abantu abawo 10,000 15,000. Lapho ngisho ngathiwa lo muntu loyo kumele ukuthi avalelwe kuhulumeni. Cha, singamntoyizela ukuthi lo muntu unabantu abawu4,000 abasebenzayo noma mhlawumbe abawu15,000 abasebenza ngenxa lemali akayintshontsha lapha kuhulumeni. Izwe liyakwazi ke kunemindeni ephilayo ngaleyo nto le, kunemindeni engayo kontshontsha, kunabantu abangenza ubugebengu abakwazi ukuphila ngenxa lomuntu. Uyabona bathi abantu abangalekelela lento abantu bamatekisi, ngeke abantu bamatekisi baze bayilekelele i-country ngoba nabo mabekhala benenkinga. Abantu abagibela amatekisi nabo bajika bathuke bona abantu bamatekisi ukuthi niyabona ke lento yalabantu abangafundile sayile manje thina emsebenzini. Abakhohlwa ukuthi engabe babuza ukuthi anibaniki ngani abantu bamatekisi into abayifunayo size singayi nje emsebenzini. Nabo abantu bamatekisi abakwazi kuyosupport umphakathi ongabasupport. Webhodi yabona ukuqala kwethu kokuyithanda kufuna sithande izwe lethu ngaphezulu ukuthanda ama-politicians. Uthando lolo siyobe sinalo kufuna siyithande thina. Yabona ngikhuluma 2029 kuzobe kuvota izingane eyizalwa amaPakistani namaNigeria nalona lonke uhlobo lwangaphandle beyizalwa kodadewethu la eMzansi. 2034 ziyobe ivota ngobuningi. Ngiyakutshela leli zwe leli kuyohamba kuhambe ngelanga liphathwe umuntu onegazi elimixile, umuntu mhlawumbe ozala ubaba wakhe osuke eNigeria, and bawokwenza sure ukuthi bathambisa umthetho ngangokuba bonke